liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBombela Sithembiso Samampondo baba mkhulu mkhulu phakade amen. Yebo, yayilikhuni yona inhliziyo yaso isilo uSolomon, noma ngabe ayisizibonile izimangaliso ezazenziwa uyena uShembe, kodwa ngenxa yakho ukuthi yayiwudlile phela ushevu wazo izimishini owawukwenza ukuthi into noma ngabe usuyibona ngamehlo ukuze ukholwe njengaye uPilato, kodwa kwabantu abamnyama kwakungenzeki, njengoba kwakunjalo nakuye uJohn Langalibalele Dube, njengoba wayesewumbhishobhi ephethe wona amabandla obuKristu, ibandla lama-American Board. Engumakhelwane wakhe uShembe ebona zonke izibonakaliso nezimangaliso, nakho ukusindiswa kwabo abantu ababegula emzini wakhe umakhelwane wakhe onguShembe. Kodwa naye inhliziyo yakhe yayilikhuni injengeyesilwane ingavumi ukulandela. Waze wanyonyoba ebusuku efuna ukuthi uShembe ambhabhadise. uShembe wenqaba wathi akabuye emini. Wala ngisho uShembe esemtholise abantwana njengoba engabatholi abantwana uJohn Langalibalele Dube wamnikeza uShembe. Wagcina ebathole ngempela abantwana uJohn Langalibalele Dube, kodwa enhliziyo yakhe yayinjengeyesilwane ingavumi ukulandela. Naso isilo uSolomoni sasinjalo, njengoba uShembe wasukumisa isishosha phambi kwaso isilo uSolomoni. Sasiwuthathephi sona isilo uSolomoni lo phoyizini owawenza ukuthi uvaleke amehlo enyama namehlo omphefumulo? Sasiwuthole khona phela ebandleni Lamasheshi. Phela isilo uSolomoni sazalelwa khona eSt Helena. Ngalesi sikhathi uyise isilo phela uDinizulu siboshiwe esiqhingini eSt Helena. Sabe sesilethelwa amakhosikazi aso khona esiqhingini, yilapho phela esathola khona abantwana baso. Base bekhulela khona lapha esiqhingini eSt Helena. Babe sebeyafundiswa kulo isonto Lamasheshi, njengoba izikole zakuqala kwakusetshenziswa wona amasonto. Uthi mawufundiswa ukubala kuthiwe 1 2 3 4 Jesus, 5 6 7 8 Jesus. Kwakuyilona hlelo la kuzo izikole ezaziyizimishini lapho ufundiswa khona imfundo uphinde ufundiswe ukukholelwa enkolweni yabo abacindezeli. Lelo phela kwakuyicebo labo abelungu elidala ababevele belisebenzisa ukuthi izingane zamakhosi bazifundise isonto eliyisikole kuze bezofaka imfundiso yabo kuzo izingane zamakhosi ezizohlala ezihlalweni bese zithatha lonke lolu lwazi kanye nenkolo abafundiswe yona bayidlulisele esizweni bese kuyalunga. Njengoba naso isilo uSolomoni sasesiyizemtiti sesiyabangani nababhishobhi abakhulu abafana nabo oJohn Langalibalele Dube, saphinde sathatha yona inkolo yamasheshi sayifaka kuso isizwe sikaPhunga noMageba. Lokho okwakuchaza impumelelo enkulu yawo amaNgisi, njengoba inhloso yawo enkulu kuze kuqubuka impi yaseSandlwana kwakuyiko ukufaka izimishini ngesikhathi sikamkhulu wayo inkosi uSolomoni, lona phela ongucetshwayo. Lapho kwakukhona khona umqulu omkhulu obhalwe zonke izimfuno zawo amaNgisi, ubhalwe umbusi omkhulu wawo amaNgisi, lona okuthiwa nguSir Berkeley Frere. Lapho ayibizele khona zona izikhulu zaKwaZulu eyozifundela le mithetho eyumnqamulajuqu ngaphansi kwesihlahla esiwumngcelo khona emfuleni othukela. Yilapho kwakukhona khona naye undunankulu waso isilo ucetshwayo umnyamana kaNgqengelele, beyodingida lona lolu daba olwalufunwa yiwo amaNgisi ukuthi afuna ukufaka izimishini kwaZulu. Okunye ababekubhalile kulo mqulu kwakuyiko ukuthi inkosi yakwaZulu engucetshwayo kumele ivikele
abelungu abasebesikelwe indawo khona lapha KwaZulu ababenza amaplazi abo ngodlile, ebese kuthi labo belungu bamaplazi uma sebethanda ukuhamba kuleyo ndawo sebefuna ukuyosebenzela kwenye indawo, kuyomele ukuthi inkosi uCetshwayo ibancephezele ukuthi sebeyahamba, bephinde befune nawo amadodana kaSihayo lawa abulala onina abancane ayebasola ngokuphinga nabasebenzi bakahulumeni wawo lamangisi. Futhi lawo makhosikazi enkosi uSihayo ayeseqalile ukungena kuzo lezi mishini ezazingafuneki esesonta. Aphinde amangisi kuwo umbhalo wawo owawusencwadini ukuthi afuna nombilini kaMswati, isiqhwaga phela esasuka khona eSwazini esasesiqishe nawo amadodana kaSihayo omehlo kaZulu njengoba waze wakhothamela kuyo impi yamakhanda. Kodwa iqhawe umbilini kaMswati asikazi ukuthi wagcina ephelelепhi, kanye nazo izinkomo ezaziningi ngokuxakile okwakuthiwa isilo asihlawule ngaso. Lapho isilo saze savinjwa yibo oHamu noZibhebhu noNdabuko kanye noShingane, nabo osomkhele babesebuthweni lamamboza. Bathi Ndabezitha ngiphinde ukuba uthathe izinkomo zakwaZulu uyonikela ngazo kubelungu, ngamane ihlatshwe siyisika-Mahawu sihlasele amangisi siwanqobe. Kodwa uHamu naye uZibhebhu bagcine besijikele isilo uCetshwayo bagqisha nawo amangisi belobizela zona izihlalo zobukhosi. Yiko lokho kwenza ukuthi uShembe mayefika kuleli zwe lakwaZulu afike abone inkosi uMathole kuyiyona nkosi eyayihleli esihlalweni ngokufaneleyo. uShembe wayengayibekile phansi njengoba wayesewakhile umuzi wakhe waselinda. Wayelokhu eqhubeka njalo esindisa abantu kuyo indawo yakwaNongoma. Lokho kwamsiza kakhulu ukuthi athuthukise lona ibandla lamaNazaretha kule ndawo yakwaNongoma. Kodwa umyayiza kaNdabuko wayengayibekile phansi ngokumlandela njalo uShembe, efuna ukumfaka amacala njengoba waxoshwa phela lapha enayinkantolo. Yathi inkantolo akabuyele enkosini ayobika khona udaba ngamacala eyayiwabeka uShembe ukuthi uthatha amakhosikazi abantu kanye nezingane ezimlandelayo uzithatha ngenkani. Kuyilapho inkosi uSolomoni okwakufanele yenze umthetho njengenkosi. Ilapho yabe isithuma induna yayo uCentelunda Zungu ukuba iyobiza uShembe. Ingakafiki leyo nduna kuyena uShembe wayesevele ekudala azi ukuthi kunesithunywa esizofika. Kuthiwa wavuka ekuseni wahlwala phezu kwedwala elalikhona lapha emzini wakhe elinda, wahlabelela isihlabelelo esasaziwa uye yedwa ethi, lalela Zulu, lalela abantu bangiphethe ngezwe lethu. Siyazizwa izizwe zivungama ngawe njengezinyoni. Sishiza inyoni, sisha amahlokohloko, acekezela insimu kaDingane nosenza ngakhona. Ayiqedile mamo, sizwa ngomyayiza kaNdabuko. Wayelokhu esiphindaphinde njalo lesi sihlabelelo sakhe kwaze kwafika yona induna lena yayithunyiwe. Yafike yasizwa isihlabelelo esilokhu sihlatshelelwa sifaka umyayiza kaNdabuko, okuyiyena owushoshozela elikhulu lale ndaba ukuthi akuboshwe uShembe. Wayimangaza kakhulu lokhu induna ukuthi ngabe bekhona uShembe ngesikhathi kukhulunywa lapha naphela ebekuboshwa khona iqhinga lokuboshwa kwakhe. Ubengekho, pho uzwe kanjani njengoba esehlabelela isihlabelelo esinenkulumo yakhe umyayiza kaNdabuko? Liyaguqa lapho ekumkedlela mzulu amafutha omkhofu 20 minutes waphade. Amen.